umlilo ovuthayo umlilo ongacimi tshela abanye mfana lana kuyafika phetha amajini siphetha ama-girls ziwa kuze kusakekho Oh, mamas. Yebo. Usikhipha. Ngisinjani? Oh, khona. Sawuvakashela wena namhlanje. Dala ngagcina lokho uthi into engithatha. Usikhipha ngo. Simbuzi lapha mina. Zimbuyela over. Uzoke hayi. Uthini? Nje phela ngikukhona. So let me build I know what things are big. Ne? Sibhekele mama sibedinga ukudla nawe la. Mehla. Tanami. Ngiyazi wenzela amaphutha empilweni tanami. Kodwa lokho akusoze kwashintsha ukuthi ingane yami. Ngakho-ke vuka kunesiphephesisayo. Kodwa-ke nawe wazi ukuthi isizothatha usebenzise usasebenze usalala. Masombu. Pramedor. Kuna machithi engawathembi kahle lapha ithu wangene manje. Ube safe lapho khona. Bangeni lapha phakathi. Ya angene manje. Alright, ayikhuleka nizoba safe. Danko Brian. Sasha.
Hello baby. Zwana ngicela ukuthi ungasabi uyila. Ya, ngicela ukuthi la ukhona udle lokho kuhlale la ukhona uzokufonela. Ngicela ukuthi sihlale nje. Alright, sharp. Mama. Yebo baba. Iskipa sami leso sejime siwhite sibu. Ngicela usibheke ku-wardrobe. Angisiboni kodwa ngizothatha lesi sikhulu naso siklina ngithi. Yebo siqiniswa sami. Awusuka madoda sewenza iti. Alright. Right, njani? Hayi nami ngishap manje sengiyajima. Seyojima. Sengivusa nje wakukhathele. Eish kahle kahle hayi ukuthi ngikhathele man kodwa ngikho right. Alright. Ngicela ngiphe 10 minutes nje wakho baba. Yebo? 10 minutes manje. Ungitshela ukuthi inje inkinga yakho sesifika phansi. Hawu sonyenza ukuthi ngivilaphe manje wena. Kuleza sizojima sonke. Cha baba. Ngicela nje ukukhulula umoya wakho baba. Ungitshela ukuthi yini lehlayo. Ngoba ngiyakubona ukuthi awukho right and nawe ushilo ukuthi awukho right. Yazi eqinisweni ngabe ngiqamba manje uma ngisithi uma ngisho ukuthi yini inkinga. Kodwa nje ngizizwa ngibhorekile nje ngathi ngine stress angazi kwenzakalani. Hawu ngempela. Mangithi ngiyabheka financially right. Esangipho stress. Mhlawumbe kusamele sithi kukhipha kancane yabona. Ngazithengisa ke. Ngazithengisa ngafasela benjani? Awusithengisi gatsheni khuleka angikho lapho. Ngoba sengithenga right financial somele sizikhiphe. No ngizwe sithando sami. Angikho lapho khuleka wena. Nguwe ozokhokhela lezo yimvelo indleko zonke indleko ngaphatheka zikimi. Wow. Hello guys. Wena siyoyona. Ukuphi Jason Nomihle? How Rasta? Yeke fisa ngiyekela ngiconje. Ukuphi Jason Nomihle? Wena fisa man. Awume wena. Hayi usuka man. Hey, what do you want guys? Wena fisa man. Let's talk outside, please guys. No. Dale. Yazi ukuthi mfuna man. Rasta. Wow. Bafuyidoti le jasiphume kini. Uyithatha phi manje? Ngeke wazi mhlawumbe ngibambilotho. Asiyeke ke le. Bani manje lo? Makadunyiswe egameni likaKhongwelo. Ini?
No. Into yanini le? Kuphi lapho? No man. Damn. Nami ngiyavela ngiyayibona into ekanje kwenzakalani nje? Ngoba isithole umuntu wrong alazi ukuthi bayesivibe. Siyabuya. Say. Please kancane Wena basta. masilandele. Please basta. Bye. Okay, likuphi manje lini? Alright, ngiyafika manje. Sharp. Kwenzakalani? Yini manje? Ka Constance bamdubulile. Bebambamba inkunzi. Hawu. Kwabuhlungu into yanini leyo katsheni? Ngathi into namhlanje kusene esemsebenzini. Uphi babani manje bamenze njani? Akanimalanga kakhulu. Usesibhedlela. Ngicabanga ukuthi uzomele ngiyofika khona. Asihambe baba. Bese ngasadla sizobuya sidle. Lilo futhayo umlilo ngacimi tshela abanye mfana lana kuyafika phetha amajini siphetha ama-girls ziwa kuze kusakekho zosifima dala sahuza dala salisa zinto ziyahlangana namhlanje siyabuso limala mfana omncama mela siyakhuza hambe kuka insimbi lana uzoluza phethe ezinye zami sithatha le ndawo dlala inamba lana size ngokumosha style siyabiza sinisa ama-prize senza umathanda izabohati siphethe igandaganda lana siyaphanda ikasi liyasithanda asibhemo shiti ngoba usiphathisa ikhanda badlala ngomlilo badlala ngengoza kari big bang lilo my team cruise lilo my team wash lilo my team cruise lilo my team wash lilo my team cruise ento yethu angisayikhona amanye bahle ukuthi hlukene kanomuntu ngolele uyahlanya wena lapha ekhanda uyahlanya sokanga ngitshela ukuthi uhlukana nami fungithala ngamona akakabi mina nokuthi mina ngihleli kulolu thando nje lento yethu angisayikhona lento yethu angisayimeli amane bahle ukuthi sihlukene nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje dana umuntu ngixolele lento yethu angisayikhona lento yethu angisayimeli amane bahle ukuthi sihlukene nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje dana umuntu ngixolele lento yethu angisayikhona lento yethu angisayimeli amane bahle ukuthi sihlukene nokuthi mina ngihlale kulolu thando nje dana umuntu ngixolele lento yethu angisayikhona lento yethu angisayimeli sithando sami sengiqathe phuma ama-out nabolova ngikhona sithanda ungiboni thando lakho liyaphila yashisa manje mele ngiqedele hamba juba lami bayocude ngifisa ukufeza amaphupho nginawe bekuweni oh nanana
langa linye uzongikhumbula sengasekho kubuya kimi ngifisela inhlanhla thando lami business. I'm with that Friday and ngiyathenga kusasa kuthenga yonke izinto ngempela. Ngiyabona usunemali usoyedlula manje sinasingakho. Lutho mngani umthenga nje. Ezomjola. Uyazi mina zange ngifike. Wafike nje wayithinta ukuthi akungakudala mina kwezwe. Hawu wena namngani lingawa phansi icosho yinkukhu wena mngani akinoba ngolosho lonto Phumile emjolweni uphumile so asikhohle nje ngomjolo ngane angihlangana nezo Malini amaphilisi 5 rand Boy hello khothi nje yakho friend mshi khothi yabona nje umirupa abantu hayi so manje siyaleva indaba jo ngiyisana yanga Kodwa mngani wami usho ithatha imali yokustock izinto ezingaka cause last month nje wena bewunezinto labo nama-chappies nama-CD kuphela hayi akufani Thomo ukuqinisela nje empilweni lokho okutholayo wazi ukuthi usebenzele into eyaphi kwenzeke kanjani ukuthi usuke usunesiphaza usemncane udayisa estradini like what happened mangaxoxela mngani angivelanga ngavuka kusasa ngomqondo ukuthi angivula itafula ngihlale estradeni ngithengisela abantu isimo mngani siyabheda so ngavele ngabona ukuthi okungcono ukuthi ngiphile ngivula itafula elincane elizongiphilisa ngikhona ukuthunjini izinto mngani ziyabheda umama ngapha akekho right unama-cancer ayikho into engingayizamile mngani ngihambile abaprofethi abathandazi yonke indawo mngani sengikhathele ngihluleka kuphela imali kunaloko mngani I'm sorry about that mnganami bengingazi sibuhlungu isitori sakho kodwa-ke kukho konke ungalilahli ithemba lakho beke uNkulunkulu into nje enjabulisayo ukuthi kuso sonke lesimo odlule kuso awuzange ucabange ukuyodayisa umzimba or uzithole sewuzinikele ebafaneni kodwa-ke wenza into e-right ukuthi ulekelele umama awuthi mthinti ngimfonele mfowethu boza yami kubhedile man boza asivayanga kahle ya sikwazanga ukusebenza sithole esinye isinayi lapha namanje angi-understand noma usisibhuda angazi kwenzakalani manje boza ya bengifisa boza ukuchitha igazi kodwa bengingeke kusebenzela asibathole amajiki so buya sibuyele boza sharp boza hayi siyabonga boza thank you ingakho ngigcina sengize ngila angazi mngani ukuthi ngaze ngishonephi ngizama impilo ngiyehluleka mngani angisakhoni Hi. ayabheda nje mngani siyabonga boyine ezini mnganami into engizokutshela yona ne yebo mngani kwenzakele kubuhlungu kwenzeka umamakho kodwa ukhulile ngithe ukuthi ungakanani ukwazile ukuthi ungakhetha abafana uzenzele something ungakhali don't try please uNkulunkulu uzoyenza indlela yes ungakhali uzohamba uhambe kulunge ne ngiyabonga mngani but advice enginikeza yona ungazuzinikele abafaneni hayi sengikhulume nawe boss ya uthi sizophinda sibachayile nje khona kumele sibaqede la baba kumele sithi kubuye lapha for like sithi bangene ubona shaya into ebonakalayo wabona ukwenzela ukuthi naye abone umjita abe great uzafana sibaqede nakanjani guys sizogahle ngiyabona sizogahle ngiyabona flow yazi no asiva hayi shaya insimbi sihamba kuphela
Uthi ithemba selingiphelele kade ngizama ngazi ukuthi ngenzeni. Ungayisho leyo. Ngani uNkulunkulu uthanda abantu angathi mina ungilahlile kubo bonke abantu emhlabeni wakhe. No, don't even see that uNkulunkulu uthanda sonke and wenza izinto ngendlela yakhe. Ungalilahli ithemba. Ukuthi mngani awazi into engibhekene nazo awazi mngani ngesikhathi ngifisa ngathi ngahamba ngishiye umhlaba la ngizoba yiwani mngani. Ngicela ungayicabangi leyo nto. Phela mngani wami be strong uthanda. Limfana awazi into engibhekene kunzima ulala ebusuku mngani. Qhubeka usidayisele advice yami ozokushiya nayo namhlanje ukuthi ungayenzi into wrong for the sake of imali. Yebo mngani. Yabonga mngani. Bye friend ube right. Unake phela ama customer akho. Bazothesa kanjani masukala kanje? Ayizoba shaphi. Okay. Bye bye then. Bye bye.